Ngitshela ukuthi ngijabulile ukuhlala eduze kwakho. Ngiyaziblayima. Kodwa ngicela manje ungabusangiphazamisa. Amen. Amen. Cela lo ngala, ucele lo ngala. Bese uthi ukulungisa isihlalo sakho singashayisani kakhulu nesakhe. Angathi mayedlile iy'ntwala zakhe ziphazamise wena. Amen. Praise the Lord. Ngithatha leli thuba nje ukubingelela ubuholi balapha ekhaya, ama-elders wonke, umfundisi uNsizwana, obaba nomama, obhuti nosisi, abafowethu nodadewethu, ngiyanibingelela egameni likaJesu. Amen. Mhla ka-16 kade kuzalwa ubishop wala ekhaya. Ngiyafisa ukuthi ngithi kuyena happy birthday. Amen. Qale nje ngokubonga kakhulu. Lenyanga ngiyiqale kahle kakhulu. Lenyanga April. Cha, ngiyiqale kahle kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Amen and amen. Ngiyabonga. Mangithi ngiqale kahle nje, kusho ukuthi uqala ngo-April. Wakhona bangathi ngifine nje ngo-5000. Bathi iqala kahle nje wenyanga. Zaduma. Jesus. Ake nishaye izandla, nishayele laba abathintwa uNkulunkulu la. Ngangilizwa nje nina lokuthi nilungiselela iphathi. Ngilindele ukuthi nizothi va phela nisalungiselela iphathi. Ngibe nami ngilungele ukuya ephathini. Alibonge igama lenkosi. Well, I'm so grateful. Amen and amen. Abanye bangiphi icathulo. Ngiyabonga. Amen. Ake nithi nco. Hallelujah. Amen. Ngiyabonga. Omunye wangifuna waze wathatha imali yami wayifaka kunkosikazi wami. Ngayilanda khona. Amen. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu, bazalwane. That is so encouraging. Siyezwana, bazalwane. Ukunakekelana nanokubona nje ukuthi kukhona abantu uNkulunkulu athe mayibathinta bathinteke. Ngiyabonga namhlanje, ngiyabona kubhalwe kahle. Happy birthday, Bishop Nanda, leliya gama. Happy birthday. Amen. Yazalwa ke namhlanje, zisazoduma. Dunia. Kodwa phela zithi ziduma ubulungisa ukuza noma nemadlana ethize. Zingadumi mahala nje. Mangabe kwenze ushiye nenwele zakho, mangabe umuntu wesifazane, lezi ezikhunyulwayo sibekwe phansi, ungashiya uzodayisa mina ngemva kwami. Amen. Amen. Ake siphakamise imingenyawo. John chapter 3 verse 1 through 7. John chapter 3 verse 1 kuya ku 7. John chapter 3 verse 1 kuya ku 7. Amen. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi, nguNikodemu igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lowo ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. UJesu waphendula wathi kuye, Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha, angewubone umbuso kaNkulunkulu. UNikodemu wathi kuye, Umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena okwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, Uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, angengene embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe yinyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali ngokuba ngithe kuwe, nimelwe ukuzalwa ngokusha. NgesiNgisi. There was a Pharisee named Nicodemus, a Jewish leader. He came to Jesus at night and said to him, "Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God, for no one who could do these miracles, signs that you do, unless God is with you." Jesus answered, "I assure you, unless someone is born anew, it's not possible to see God's kingdom." Nicodemus asked, "How is it possible for an adult to be born? It's impossible to enter a mother's womb for a second time and be born, isn't it?" Verse 5. Jesus answered, "I assure you, unless someone is born of water and spirit, it is not possible to enter God's kingdom. Whatever is born of the flesh is flesh, and whatever is born of the spirit is spirit. Do not be surprised that I said to you, 'You must be born anew.'" UNkulunkulu makabusise ukufundwa kwemibhalo yakhe engcwele. Ibandla lithi amen. Singahlala phansi. Lana sikhuluma ngokuvezwa kwezinto ezintsha ezimpilweni zethu. Iwayini elisha alikwazi ukufakeka kahle ezimvabeni ezindala. Ngithi zwana bazalwane. Noma ngabe kuthiwa ulihalela kangakanani mawulibuka, kufanele mawuthi mawulibuka elisha bese uzibuza ukuthi izimvaba zakho zinjani. Kumnandi ukuhalela into, kodwa kumnandi ukuyihalela bese uyayilungiselela ukuthi ayilekelele nakuwena. Ngithi siyezwana bazalwane. Ngifuna nje ukuthi sonke sibe nawo umqondo ukuthi unless we act so that we will enjoy life in abundance, it will be difficult for us to enjoy this life. There is the part that we should do in order for us to find ourselves in a position where God pours izinto zakhe upon our lives. Ukuthi uJesu verse 7 mayekhuluma noNikodema uthi, "Ungamangali ngokuba ngithe kuwe nimelwe ukuzalwa kabusha." I know ukuthi abanye abantu bangayithatha njengento mhlawumbe bathi ama-baby steps lawo noma yini. No, akusona ama-baby steps noma ini. It's the information and the knowledge that every believer should know. Niyangizwa bazalwane? Wonke umuntu olikholwa fanele azi ukuthi ungagijima nje ube likholwa, wenze yonke into abayenzayo abanye, kodwa ukusizakala kwakho as individual kudemand ukuthi wena uzalwe kabusha. Angithi siyezwana bazalwane? Ukwenza into lento ekuthiwa i-imitation, into ekhona nasebandleni, yabona la ufika khona abantu benza, abanye they are very good in imitating, but uma ngase kuthiwa sewukhuluma nabo ngqo, bayayifila ipintshi yokuthi noma kuthiwa indodana yomuntu iyakhululana, kodwa bona bakhululekile, benza okufanayo naloko kwenziwa abanye. Angithi niyangizwa bazalwane? Now we don't want to ukuthi siku encourage ukuthi yenze okufanayo nabanye. Sifisa uku encourage ukuthi ikhona inkululeko kule ndawo. Oh, kusho ukuthi ngenye indlela fanele sikwenze njalo, uhlale hlale ucabanga ukuthi noma ngabe bese imitate kangakanani abanye, kodwa kungenzeka ukuthi bona bakhululekile isibili, kodwa ke mina ngiyazizwa ngikhululekile. We just want to. Assure you ukuthi akusiyona eyabo kuphela inkululeko, kodwa neyakho is here. Angithi siyezwana, bazalwane? But leyo nkululeko idemanda izinto ezithile. One, you must be born again. Lento sibiza nge-rebirth ne-new birth, it's what is important. Ngike ngacabanga nje, ngayibuza, ngathi, yabona nje, wasikhula thina sesingaka nje, uyaye kwesinye isikhathi uthi uma uhleli ucabanga ukuthi, "Hey, yazi mani, ngathi ngasheshe ngakhula. Uma ngase nginike ithuba nje ukuthi ngiphinde ngihlale lapha uMamjoli, ngithi ukuthi ngigqi kancane bese ngiphinde ngiyaphuma, izinto bese ngingazenza ngenye indlela." Niyangizwa, bazalwane? Awuyithi lento yokuzalwa kabusha iyinto umuntu ohlakaniphile oyayahlala icabange, ahlale ibuye emqondweni wakhe, ihlale. Abanye bayichitha ngokuthi bathi, "Hayi, sengimdala vele, lezi zinto engibhekana nazo izinto zobudala." No, ungasho izinto zobudala. No, ubhekana nazo kodwa awukho ready ukubhekana nazo ngoba no one has taught you about them. Angithi siyezwana, bazalwane? And mayingekho ukufundisa ngazo, usho ukuthi uzoshaya kube namaphuphusi, ube namapoposi njengabanye abakhona la engibabonayo. Amen. Angithi siyezwana, bazalwane? And akusiwe bona bonke kufanele bagcine benamaphuphusi namapoposi. Kufanele ngabe laba sebengaphambili baba nendlela yokwenza ukuthi umuntu osemncane, nansi into eyenzakala kuyena uma uJesu egcizelela lento yokuzalwa kabusha. Nansi into eyenzakala. Eyokuqala yilena ethi ukulungele ukubamba noma iluphi ulwazi oluvela kowaziyo. Ngiyangizwa, bazalwane? Uyabona, mangabe sithi izalwa kabusha, sisuke sesithi thina, know and be assured ukuthi you can't use your own experience, ngoba your experience ikwenze wafika la uthi khona, "Ngiphelelwe." Angithi yezwana, bazalwane? Wafika la uthi khona, "Ngiyamdinga uNkulunkulu." Oyithi ngenye indlela bese kusho kona ukuthi i-wisdom yakho, noma masibeka kanjalo, kufika la inqandeka khona. Sithi ke thina, uma seyinqandekile, don't bring it again, but be born again, zalwa kabusha. Yabona, khona abanye baphatha lamafoni, yawazi lamafoni lawa abuya, uthi uyayibamba, umuntu efona, uthi uyayibamba, uthi uyayibamba, aza cha ukuthi umzibile, kanti awumzibile. La usenkingeni ngala, uthi uyabamba, uthi uyabamba, kubambeke. Uyawazi lawo mafoni? Alibonke igama leNkosi. Obani bawaphatha lawo mafoni? Uthi uyalibamba, bamba, uthi uyalibamba futhi, more especially laba abafona WhatsApp, uthi uyalikhuhla, alikhuhleki, uthi uyalikhuhla, alikhuhleki. Likhona, ulibhekile, umbona futhi, uthi, "Ngiyamdinga lo muntu, ngimdinga ngempela lo muntu, futhi mina ngimfunile," kodwa uthi uyalibamba, libambeke. Amen. Most of the people who experience that, but mase be-experiencile lokho, yazi benze njani? Bathi, "Let me close it." So it means that let me let it die and rise it up. Angithi siyazwana, bazalwane? Okuthi ngenye indlela angilicwilise bese libuyela kabusha ekuphileni. Angithi ngiyangizwa, bazalwane? Niyangizwa, bazalwane? Uma bethi angilicwilise bese libuyela kabusha ekuphileni, yingenxa yokuthi bayazi ukuthi ukulirefresha ikona okubalulekile, ngoba alizukwazi ukuthatha more than what it has taken. Ningamangali uma ngithe nimelwe ukuzalwa kabusha. This is the stage that you need to ask yourself ukuthi, when did you go through it? It's a stage where you are ready to receive whatever knowledge that comes with a person who knows. Abazalwane, yazi inkinga eseyikhona manje kubazalwane ukuthi sesazi sonke. And ekwazini kwethu sonke yilento eyenza ukuthi ubala iminyaka yokuthi kade wasindiswa, kodwa uma ubala izinto ezenzeka kuwena ubona zihambisana nalezi abanye abazishoyo, ngoba sesazi sonke. Ayikho indawo othi uma ufika kuyona ufike sowazi. Ngaqala mina kwa substandard A, sekuyabonakala ukuthi ngafunda nini. Mawufika ka substandard A ubhalisa igama lakho bese uyahlehla, futhi usuhamba noma bhalisa igama lakho bese uyahlehla, bese bethi buya Monday. Mase ubuya Monday usuzohlangana nomuntu ozothulula ulwazi, aloke elithululile nje, aloke abebesuka ngoLwesihlanu, sasiba nama-test, abesesuka ngoLwesihlanu bese yasibuza nje imibuzo embalwa nje, ufundeni, abesethi what, athi when, athi why, athi how. Yazi ngempela sasifeyiliswa into elula kanjani, imibuzo eyisihlanu, how, when, why, kodwa ubufunde iviki lonke. Angithi siyezwana, bazalwane? Okuthi ngenye indlela by that time kwasathina the information that we were getting is the information that we believed that that information will help us. As a result, ngempela in life we are better than others because that information gives us a strength sokwazi ukuresista ey'ntweni ey'thile. But number two, uma umuntu ezalwa uba ne-opportunity yokondliwa, yokufidwa, yokondliwa. Bazalwane, uma ungazalwanga kabusha, ungazalwanga in this life, you must know ukuthi you've missed two things. One is to get information ne-knowledge egijimayo, entazayo nje, ezayo kuwena without any resistance. Angithi siyezwana, bazalwane? Ezayo nje kuwena, eza. That is why ke kuthiwe ingane mayisencane awungayihambisi noma yikuphi, ngoba iyakwazi ukuthatha yonke into yala ifika khona. Ngithi siyezwana, bazalwane? And base kufika umnyakeni othile, noma ungazama ukuyikhipha lonto, ayizuphuma kalula, ayizuphuma kalula. But there are people esikanye nabo and they are good in imitating, but they didn't get the information that others have got, and that's a challenge. You get information, uya unikezwa nje ulwazi, unikezwa nje ulwazi, unikezwa nje ulwazi. Futhi ababesinikeza ke thina, we mamesha, awuthi uyabuza, kuthiwa ubuzani, uyingane yini lo soyazi, yabona? Abanye bayithatha sengathi ku-wrong lokho, kanti kuliqiniso. iBhayibheli lithi ekukhulumeni okuningi khona amaphutha, ukuthi babebalekela indawo ukuthi bachaze kakhulu, ngoba uma bachaza kakhulu bazogcina be-wrong. Angithi siyezwana, bazalwane? Not that they couldn't explain, but they knew very well that ekukhulumeni okukhulu, noma ngabe kuthiwa uhlakaniphe kangakanani, kodwa kuba khona ini, bazalwane? Amaphutha. That is why sometimes you used to ask a question and they didn't give you any answer, and thina mase sikhula we appreciate that, because sesiyazi manje ukuthi umuntu uma kwachaza kakhulu kuzoba khona amaphutha kulento ayichazayo, ngoba uzobe echaza sengathi awusezwa, kanti ovele wakunikeza nje ukunikezela ukuthi yenza, and mayesuwenzile uzokwazi ukuthi in future ube umuntu obangcono kakhulu kunakuqala. Those two things, if you've missed them, you can still get an opportunity. My cry is one, is that if you've missed that opportunity, kuyithi kukhona i-information engangenanga kahle without any resistance. Ngisizwana, bazalwane? And all the information that you get when you are young, when you grow up. Le engadingeki kuwena, uNkulunkulu wenza something ukuthi ingabi namandla kuwa. Ngithi sezwana, abazalwane, ukuthi unendlela yokufilterisha what is not needed in your life. But those two things that happens when you are being born, not yet again, mawuzalwa, lezo zinto ezenzakalayo ziyakulekelela endleleni yakho. Uyadecide ukudla, futhi bonke abadecidayo ukuthi udle, uma bedecide, you know what they think before they give you food. Bazibuza ukuthi ngalokudla uzokwazi yini ukuthi kungene izinto ezinempilo kuwe. Angithi siyezwana, bazalwane? It doesn't matter whether incumbe, it doesn't matter noma ngabe kuthiwa abekhaya they were not that having money, but all of us, we've gone through i-Proneutro. All of us. Khumbula omunye umfana wakithi, mangabe equleka, mangabe sethi phapha, ithina sasimtshela ukuthi akacela i-Proneutro, ngoba thina sasesiyizwile ubumnandi bayo, yena sekwi-process yokuyizwa ubumnandi bayo. Amen. Or those people who are before you, they think before they give you anything. Angithi sezwana, bazalwane? Ezinye zezinto abakunikeza zona, you might think that they are not good for you, but they are always good for you. Be born again. Be born anew. But there are two things that I want you to think serious about it. Ucabangisise bese uyazibuza ukuthi where are you? Lithi mangabe uya ku verse 5, verse 3. Let's start with verse 3. Verse 3 uthi uma umuntu engazalwa kabusha, ngeke awubone umbuso kaNkulunkulu. Vula, uyithathe serious lento. Alisho ukuthi ngeke aye ezulwini. No. Lithi ngeke awubone umbuso kaNkulunkulu. Or we must be very serious in terms of saying, where is the kingdom of God? I just want to say to you, the kingdom of God is here. But ongazalwanga kabusha, into eyenzakalayo kuyena, akawuboni umbuso kaNkulunkulu. Okuthi umbuso kaNkulunkulu umdlula, udlula phambi kwakhe ebhekile. That is why maybe siba ne-challenge yokuthi sibe sengathi uNkulunkulu has never brought what we need. No. It's not the case. The case is that we don't see the kingdom of God. Angithi sezwana, bazalwane? Uma ungazalwanga kabusha, that's what he's saying. Awukwazi ukubona umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu la. Next to you. Ukhona umbuso kaNkulunkulu. Yini eyenza ukuthi sithi next to you kukhona umbuso? There is another verse, which is verse 5. Elithi uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, ngeke angene embusweni kaNkulunkulu. Take this very serious. The kingdom of God is near. It's here. Umbuso kaNkulunkulu la. Abanye batshakadula kuwona. Kodwa abanye abawuboni ngoba uboniswa ukuthi uhlakaniphile. Uboniswa ukuthi uye wazalwa kabusha. Ngithi sezwana, bazalwane? And ukuzalwa kabusha, it calls you to be a different person altogether. Uma usafana nakuqala, usatreat izinto the same, kusekhona i-challenge kuwena yokuthi kukhona into ezokumisisha in life, is to see the kingdom of God. I so wish, bazalwane, ngisakhuluma nje ngokubona. I so wish abazalwane esikhonza nabo bangawubona. Yabona bazalwane, mangase kuthiwe ungawubona umbuso kaNkulunkulu, your mindset can change within a twinkle of an eye. Ngiyangizwa bazalwane? Uma ngase kuthiwa ungawubona, sikhuluma ngabantu abawubonayo. Abantu abawubonayo umbuso kaNkulunkulu, they don't behave anyhow because they are seeing something that is so peculiar. Angithi siyezwana bazalwane? Don't you want to see the kingdom of God? Yabona nje uma uhamba nje, uhamba uyibukele umbuso kaNkulunkulu. The scripture says if you miss this part ye rebirth, nokuzalwa kabusha, okunye ngenye indlela nokuribhutheka, uzomisisha ukubona umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu uzodlula kuwena, udlule phambi kwakho, umemeze kamuva futhi, "Inkosi, ngicela uMercedes," kanti uMercedes udlule nje phambi kwakho, ulethwe umbuso kaNkulunkulu, ngoba bawuzange ubona umbuso kaNkulunkulu. Uyabona. But secondly, uma ngabe ungazalwa ngamanzi nomoya, kusho ukuthi ungazalwa kabusha. Ngifuna ke sithathe back lento yokuzalwa ngamanzi. It's not much about the baptism, but it's much about the water that gushed from the side of Jesus. Angithi siyezwana bazalwane? Ukuthi that water had something to do with a person's life. Angithi ngiyangizwa bazalwane? Uma ngabe ungazalwa ngamanzi kanye nomoya ongcwele, ungewubone oyini ngenye indlela. Uma ungazalwa kabusha, ngeke ungene. Kuyangenwa bazalwane umbuso kaNkulunkulu. Uthi Jesu ngelinye ilanga, "The kingdom of God is near." Abesethi, "Repent," oyini ngenye indlela, turn around and see the kingdom of God. Umbuso kaNkulunkulu uyabonwa sisemhlabeni. Abanye abantu baze bathi, "Hayibo, laba benza sengathi abaphili kwi-reality." Ngempela ngeke siphile kwi-reality yomhlaba sinayo i-reality yombuso kaNkulunkulu. Angithi siyezwana bazalwane? Athi mawubo babheka kuye phezulu, bakhanya, ubuso babo abusoze bajaba. You can see the kingdom of God, but if you are born again, the experience most of the time iyavamisa ukusiblindisha, kube sengathi into ayikho kanti ikhona. Ngithi siyezwana bazalwane? Ngoba the experience, uyawuthi uyanyakaza, ikudonsa ngomlenze, ithi, "No, uyazi nje." Kodwa abantu abazalwe kabusha, uvele ithi experience mayithi uyazi ukuthi, "Hayi, ngazi ngoba ngiyayifuna." When you change indawo yokuhlala, you no kukhona la zihlala khona. Angithi siyezwana bazalwane? Which you needed to be orientated ukuthi, no, indlela enqamula ngapha ayihambe ebusuku, kusebenza indlela enqamula ngapha, ukuze khona i-duration yakho yokuhlala kuleyo ndawo ingabi nezinkinga. Akuhanjwa ebusuku ngapha. Angithi siyezwana bazalwane? Ukuze kwezinye indawo bekutshela bethi, no, kule ndawo noma ukubona beka kwi-position ethi you need to make sure ukuthi. You are blank in your mind so that you will be able to take whatever that God is teaching you through those who know. The Bible says uma ngabe ufika empambanweni zendlela and you see that you don't know, you must ask. Nisiyazwana bazalwane? You must ask. There are people there who can teach you, who can take you to another level. There kukhona abantu lapha bazokwenza ukuthi impilo yakho ibe ngcono. Webazalwane, uma ngabe thina sikhuluma la, senzela ukuthi your life from the spiritual level, it should be better, it should be strong, it should angithi siyezwana bazalwane, so that even when you drive your life on earth, abantu bathi mabekubuka bathi, "Wow." But if you are blind in your spirit, there will be a challenge. Kuzoba khona inkinga enkulu mangabe kwelikamoya uwumuntu ovalekile. Bonke igama lenkosi. 2 Corinthians chapter 4 verse 16, the Bible says, "Asidangali, kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle, owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla." Siyezwana bazalwane? I so wish all of us singaba nje kwi position ethi if you see ukuthi impilo yakho, when you look inside, uyithola inama humps amaningi, okwazi ukuthi ikhona indlela neqiniso nokuphila, something that can make you a better person, umuntu ongcono. Yabona nje, ukhona nje la emhlabeni, ukhonela ukuthi uNkulunkulu enze umehluko ngawe, kodwa uNkulunkulu angahluleka ukwenza umehluko ngawe uma ethi mayekufica ubese wena uhengilishana naye ngalendlela obowuvele wenza ngayo kwasekuqaleni. But langazelela ukuba msha, langazelela ukuba ngumntwana. Bonke abamamukelayo wabanikeza amandla okuthi babe ngabantwana. Ngithi siyezwana bazalwane? Wabanikeza amandla ukuthi babe yini? Abantwana, so that they will have the teachable spirit, umoya ofundisekayo. So that bezoba nomoya ofundisekayo. Kukhona abanye nje abaningi sebeze ba-confuse the whole congregation of God because they had a spirit sokungafundiseki, ukuthi izinto la azifani nezinto ekade uyicabanga. Ngithi siyezwana bazalwane? 1 John chapter 5 verse 4, "Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu." When you uma ureacha nje le stage sokuthi uzalwe kabusha, okwazi ukuthi uzibeka kwiposition yokuthi wenze kangcono kunakuqala. Ngizwa bazalwane lana? Let me say this again. You see, when you come to God, when you come to God, you need to put aside your experience and let God lead you. Dedela uNkulunkulu akhona. Khona umhlabeleli uthi uyangihola. Khona umhlabeleli njalo. Dedela uNkulunkulu akuhole. Dedela uNkulunkulu ahambe phambili, wena ulandele ngemuva. Ngiyazi kwezinye indawo la engakhola khona ngabuye kuvuke ukuthi. into engiyaziyo, kodwa leyo nto oyaziyo bese uyisubjecta ekutheni noma ngiyazi, kodwa ngithe mase ngingena kulombuso ngangena ngimushasha osekufanele ngi-experience izinto zakhona ezi-experienceka kangcono uma ngimlandela. Umhlabeleli omunye ngithi ngokulandela Msindisi. Angithi khona usho njalo, bazalwane. We follow him. Uma umuntu efisa ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe, angenze njani, bazalwane? Angilandele. Sintula abazalwane who are going to follow as if abazi lutho, kanti bathi lokho ebengikwazi ngikushaya indiva ngenxa kaKristu. Ukusindiswa nje unabantu abakuhluphayo. Nginamanga, bazalwane? Mina ngiyakubona niyingelosi kakhulu, anihlutshwa. Sindiswe nje unabantu abakuhluphayo. Uma nje kwangena ensindisweni, uvela ungabusazi okuhluphayo nongakuhluphi. Bakubone laba kade becabanga ukuthi uthanda niyathandana nabo kuphela, bakubona usu ephathini yakho usubiza nalaba ekuthiwa bayakuzonda, ngoba awusazi umuntu manje. You are a new creature altogether. Ngithi ezwana, bazalwane. Athi uthi uyakukhumbuza omunye umngane wakho, athi uyamkhumbula nalo mmemayo ukuthi wake wenza into ethile, uthi, "No man, kukhona enye iposition esengiyithathile, angisekho la kade ngakhe khona, kodwa sengakhe kuKristu manje. Bonke abantu kimi sebeyafana." Ngithi yezwana, bazalwane. We need to reach that stage. Up until we reach that stage, we should tell ourselves that there is a imile ekusafanele siligijime. Kodwa bala ngifuna ukutshela ve kumnandi ukuphila leyo mpilo. Ngoba most of the people whom you are taking them as enemies today, you will see that your help is with them. Ngiyangizwa, bazalwane? Labo bathatha njengezitha, uyodiscover ukuthi you've delayed impumelelo yakho, ngoba uNkulunkulu uye wacashisa izinto zakho kubona, wabe somubi ebaveza njengezitha, wabe sekuba ukuthi wena uma sewukuKristu uvela ube mshasha, all things vele idlula, bheka qhamuke. Awubazana, ngiyanifisela sengathi singaphila kuleyo mpilo where new things you accept them in your life. Ngisezwana, bazalwane? Bathi bebekwazi nje enkonzweni ukuthi mangabe uqeda inkonzo ubize ubingelela ama-worshippers lokuthi nenze kahle, nenze kahle, bave bakubona usubingelela wona, uthi hi, bese usuku uyabo nabo abanye abafikayo. Angithi yabona, angithi sezwana, bazalwane, because something new, when you want to make an impact in your life and you want to see yourself reaching another level, something new must happen. Sengifuna ukuthandaza. Abantu njalo uma bekucabanga, bakucabanga ngezolo, kodwa ngifisa ukwazisa ukuthi izolo lakho selikhohlwakele kuNkulunkulu. Bheka, kusho sekuvelile. Musa ke na ukubehave njengezolo. Khona abantu abalilanda izolo noma ngabe uNkulunkulu eselikhohliwe, athi noma emtshela ukuthi no, leyo nto sengayikhohlwa, ayilandele. Be a new person altogether. Amen. Titus 3 verse 5, the Bible says, ngokwesihawu sakhe ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha ngoMoya oNgcwele. But let me close by. Ethi uNkulunkulu ufuna ukwenza into entsha empilweni yakho. Kodwa leyo nto entsha idinga wena ukuthi uyilungiselele ngoba ayikwazi entsha ukungena kwi-container endala. Kuba khona iproblem enkulu kabi, kulimala i-container, kuchitheke into entsha ekade ilethile ukuthi ubenefithe kuyona, ugcina ungabenefithanga kuyona. Mhlawumbe gcina sekubenefitha abanye kodwa wena ungabenefit. Bazalwane, uNkulunkulu is interested on you, you as individual is interested on you, but nawe jikisa manje imicabango yakho up until you get what God has prepared for you. Angithi sezwana, bazalwane? Into akulungisele yona kubalulekile ukuthi uyithole. Iyona ezokwenza ukuthi uma uphakathi kwabantu kwenzeke something eyahlukile ebantwini, ngoba bazobe bebona uphila ngendlela eyahlukile phakathi kwabo. Something new is ready for you. First Peter chapter 2 verse 2 lithi, "Njengezingane ezisanda kuzalwa, langazelelani ubisi olungokomoya olungenakonakala, ukuze nikhule ngalo kube ngukusindiswa." Asiphambe sime ngenyawo. Listen, bazalwane. UNkulunkulu akusiwona amanga ukuthi konke anakho okwethu, kodwa ama experiences ethu ahlukile. Kukhona abanye abangazange baze baye experience into ethi okukhona la ekhaya okwethu sonke. Angithi njalo, bazalwane? Kodwa uNkulunkulu akanamampunge. The only thing a challenge uNkulunkulu is to find you not ready for what he has prepared. Lokho akulungisile uyohlale njalo kulungile. Babe sebeze bethi abanye kungaze kugcine kuthathwa abanye ukhona if you are not ready for it. Be a new creature altogether. Iba isidalwa esisha. Sibuza umbuzo nje, umbuzo othi okade kwenzeka kuqala noma ekade ngikwenza kuqala ngisakwenza yini namanje? Uma ngisakwenza, ngikwenza kanjani? Ngoba as a new creature I should be doing things ngendlela entsha. Ngithi siyezwana, bazalwane? And le ndlela entsha engingenza ngayo iyona ezokwenza ukuthi lokho kusha uNkulunkulu akulungisile. Uma ufunda kuIsaiah chapter 43, athi, "Bhekani, ngiyakwenza okusha, kuyakuqhamuka manje." Abesethi, "Ngiyakwenza ukuthi kube khona indlela ehlane, kube khona imifula kwahlongasini." Is something that will only be seen by people who have renewed their attitudes of their minds. Yabona, bazalwane, lento sasivamisile njalo ukuthi sikhulume ngento esithi Romans chapter 12 verse 2, sikhulume sengathi umlolozelo. No, akusiwona umlolozelo lowo. Into yesebenzayo ukuthi uma ngabe isimo sengqondo yakho. Siguquliwe isimo sengqondo yakho, siguquliwe. Uyakwazi ukuhlolisisa nokubona okuyintando kaNkulunkulu, uyakwazi ukubona. Ngithi siyezwana, bazalwane? Ukwazi ukubona kuyinto, uyakwazi ukuzithintanisa nako lokho kuyintando kaNkulunkulu, nokuhle nokubongekayo. Uyakwazi ukuthi ube seduze kwako, ukwazi ukuthintana nako, ukwazi ukushayisana nako, ukwazi ukuphila kona. But that needs you to decide once and for all, renewing of your mind. Don't think as you were thinking before, because the thinking yakho ya before ayikusizanga kakhulu. You are somewhere where you have challenges. It's not because the devil is strong on you, but it's the way you think. As a man thinketh in his mind, so he is. Njengaloku umuntu ecabanga emqondweni wakhe, unjalo. Anisizwana, bazalwane? Renew your mind, mindset. Ake ibe indlela ehlukile manje. Ayibe indlela mhlawumbe you decide this week ukuthi No, I'm no longer going to be where I was before, but I'm going to take another step now and make myself to think as a baby and grow from there." Ngifuna ukuthandaza. There are people who have taken a decision of finding themselves being anew. It might not be easy, but it's worth it. It's worth it. You can't go far ngale ndlela ocabanga ngayo. Ziningi kakhulu into esezidelayile, ezidelayiswa imicabango yakho, ezingadelayiswanga uSathane. Mhlawumbe sekuyofanele kwesinye isikhathi sithi kumbeka out of i-equation uSathane, kodwa ezidelayiswe imicabango yakho. Abanye bacabanganga njengawe, kodwa besesimweni esifana nesakho, kodwa uma ubuka iy'mpilo zabo, they are better off. Ukuthi ngenye indlela into enengcindezelo umqondo. Angithi siyezwana, bazalwane? We need to come out and see ourselves doing things in a different way. If you don't start now to do things differently, you can't get different results. Niyangizwa, bazalwane? This is April, inyanga yokuzalwa kaBishop. You've seen yourself last year ubeka izinto, kwazashaya uDecember, wazi nokuthi kwabe kwenzakalani. You've seen that year, you've seen that year. But I want to tell you this year again and say, unless your mind is a little bit, you'll never achieve a lot. You must be born again. Say, "Lord, let my mind be renewed." I like into ethi akusho nanokuthi kufanele kube uyena yenzayo. Lento i-responsibility yethu nje. Niyangizwa, bazalwane? I-responsibility yethu, i-responsibility yethu. Ithi niguqulwe isimo sengqondo yenu, iyenziwe ibe njani, bazalwane? Fanele bekhona esiyenzayo, bazalwane. Ake siyenze lento. Think about yourself when you're thinking that way and say, "That way now, I'll no longer think the same way because I'm expecting different results." It's you who is expecting different results. Let me tell you, God is there. He's always there. UNkulunkulu akasanganiswa ukuthi kwenzakaleni makwenzakalani. He is always there. But your mind might be the problem. Njengezingane ezisanda kuzalwa, langazelelani ubisi olungokomoya olungenakonakala. Lunenze nikhule. Khona ngifuna uyibambeke la eshiwo uPeter. Linenze nikhule kube ngukusindiswa. Linenze nikhule kube ngukusindiswa. Therefore, unto all of us, we need to grow. Bayazi abantu abaningi ababa nabantwana kuke kuthiwa ibisi hlohlobisi hlohlobisi angithiwa njalo angihlohlobisi le nto yobisi ngathi iyaqinisa namathambo kuhlohlobisa impilo iba khona. Ngiyambona omunye umama la manje onesi uyangihlinela ngazi noma isengiqinisile noma cha kodwa kungalutho phela mayephambili usuke eqinisile yonke into ayishoyo hlohlobisa ngithi siyezwana bazalwane. Ukhona yini uthi mfundisi angibizi abasindiswayo namhlanje ngibiza nje bathi mfundisi I know that it's my duty to change, to think differently, so that I will get different results. I submit myself unto God so that whatever I think will be different. Mayekhona ngicela ukuthandaza naye, ngithandaza naye ngento eyodwa ethi Nkosi mnikeze amandla okuthi enze okufanele ukuthi akwenze. Khona nje mfundisi thandaza kanye nami aphambisana la ekhona. You want to do things differently now, differently, differently, and I challenge you, don't do things the same way noma ngabe ufilisha ukuthi it has never helped you. Angithi sezwana bazalwane, but take a different road. Different road will help you and will give you the different results. Father, in the name of Jesus Christ, I'm here standing talking about the renewal, the rebirth, the importance of being born again, the importance of also experiencing that stage, infancy stage. And as I'm here, I know ukuthi among us in this place, there are those who are saying, now we want to see different results. And I pray that, Father, I've seen them raising hands. I pray that you lead them to the direction where their destinies are. Take them with your hand, O God. Hold them with your hand. Lead them. Make them to experience something new. And I pray that you open their eyes so that they can see exactly what is expected out of them for them to experience different results in their lives. Let your presence be with them day after day. And I pray for each and every person who has been in this church this morning. Renew the minds of the people in this place, oh God. Make them new again. New again. New again. I pray that you refresh their minds. You refresh their bodies, their spirits, their souls, and make them to feel anew. Let your spirit, oh God, be upon each and every one of them, leading them to And make them to see the kingdom of God. Make them to enter the kingdom of God. Those who have seen the kingdom of God, oh God, I pray that you give them the strength to enter and experience new things in the name of Jesus. And those who have not yet seen the kingdom of God, allow them, open their eyes so that they can see. Seeing and also entering. Let your grace and your mercy be upon each and every one of us. Guide us, lead us, make us whole. In the name of Jesus Christ, amen.